Lezi izindaba za-1KZN TV ifundala usamukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Owakaphinda ngene uthi akabheke inzuzo kubulawe ngehluku somatekisi eHawiki kanti kubanje yokuphikisana nabakuleli ngokungemthetho. Inkosi akaphinda ngene uZuzifa Buthelezi ucaciseke ngesikhundla sakhe esisha aqokelwe kuso isilumi isizulu kwaZwelithini sokuba uhlalo womkhandlu weNdlunkulu. Ekhuluma nabezindaba uButhelezi uthi lesi sikhundla sihlangene nesikanduna nkulu kaZulu futhi ke akabheke inzuzo kuso. Ukuqokwa kwenkosi yakwaphinda ngene uZuzifa Buthelezi esikhundleni sokuba usihlalo womkhandlu waseNdlunkulu abaningi bakuhumushe ngenye indlela njengoba kunesikhalo esikhona sikanduna nkulu kaZulu. Inkosi uZuzifa ngenkathi ihamba nobukhosi besizwe sakaButhelezi ukuyobonga ukuqokwa kwayo icacise kabanzi ngalesikhundla nanokuthi kayibheke inzuzo. Ngibone ukuthi umqoka kakhulu lokho ngoba sekusuke umsindo omkhulu khona umnyoba obize othe khona amalulwane kodwa akusho mina ke lokho ukuthi sekunomsindo omkhulu ukuthi silo singidle ngabe sikhohlisana ngane ngalesikhundla yikho nje ngiqale kade ngichaza manje ukuthi isikhundla sitsho noma lesikhundla singahamba kusasa umsebenzi wami kodwa njengoba ngisho akho angazi nokuthi yini inzuzo yalesikhundla isalary yaso kuthe kuphela mangabe siqhamuka ukuthi kufanele ngisize ngithunywe lapha ekhaya ngigijime ngenza lokho kuphela kodwa lesikhundla yilokho kumqoka engibona ukuthi lilithuba lihle ngempela ukuthi ngichazele isizwe ukuthi futhi enye into engibona ukuthi kufanele ngiyicacise akufuneki ukudideka khona abadidanisa lesi sikhundla loMndunankulu lesikhundla sixubene neze loMndunankulu kodwa ngithatha ukuthi ngoba bengazi kodwa lesikhundla nje sokuba usihlalo we-King's Council asithintene nesikandunakulu. Ibamba bukhosi lakwaphinda ngene lizokalisa ukujabula ngokuphinde kuqhakanjiswe ubukhosi bakwaButhelezi eNdlunkulu. Zibuyile masisweni zibuyile ukhetho umthandayo akukhethi thina ukhetha izibe esipisholo sakwaNkotshana tshena umhlaba wonke uthi namhla yithi eNdlunkulu asimenywa siyithi esiphethe ubukhosi baseNdlunkulu abaqhele bonke abalokhu besibambezela bemikubo yithi esiphethe ubukhosi baseNdlunkulu. Ngithokoza kakhulu lokho kwenziwe izilo izilweli phezulu ukuba kukhombe ibuyele ityundela ufeni namhlanje. Lo sondelene kakhulu nobukhosi nobesondelene kakhulu nenkosi yakwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi umfundisi uPetros Ngubane ushayele ihlombe eNdlunkulu ngokusondeza eduze umntwana uThulani kanjalo nenkosi yakwaButhelezi inkosi uZuzifa Buthelezi njengoba ekholwa ukuthi banamava anele. Feke sisho ukuthi siswela amazwi okuthokoza esilweni indlula mithi yamakhosi ngokuthi ikhumbule izinsika zobukhosi ikhumbule lapho isilo esibuzileyo esingubaba waso uyise uMdlokombane vuka udlaba kayihle akwenzileyo ubebusa uMdlokombane ubephethe kodwa elekelelwa amadoda umntwana uThulani waseyibindini njengoba simbone esondele ithemba libuyile kakhulu kubantu abangamaZulu. Lo mcimbi ubuthanyelwe nayisilo misizulu kaZwelithini esizwakalisa ukuthi uyohlezi wamukelekile umndeni wakaButhelezi eNdlunkulu. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwakhangela amankengane kwaNongoma. Ukhala ngehluku kudutshula kubulawa somatekisi elayisha abagibeli umndeni wakaShelembe kwaHaze eHawiki uthi ke usazibuza namanje ukuthi ubenzeni uGraham Shelembe eze alandelwe aphinda bulawa kabukangaka buka ukuthi ke wadutshulwa ngabasola ebagibezile esuke edolobheni eMgungundlovu uShelembe ke ubephinde abe yilunga leqembu lomkhonto wesizwe. Umndeni wasomatekisi odutshuliwa bulawa uthi uthole ukuthi abasola bamlalela uNyendle ngokuthi bagibeli itekisi lakhe lisuka erenke eMgungundlovu. Umuntu onamatekisi kwesinye isikhathi ubuye azibambele itekisi kwesinye isikhathi ke abuye adrivele lo driver. Uthe ebamba itekisi nje serenki sathola ukuthi bekunabantu abathathu ade bekhona erenki belibeyeka amatekisi nje kungena amanye. Kwazi kwaba mase kungena le tekisi yakhe bangena. Uthi omunye ke o driver obekhona uthi uze wasolwa driver akuzona nje inkabile lezi kade abantu behlela irenki singayiboni into abayenzayo kanti uzothi esendleleni nje ese ofrempile lapha ya ku N3 ngase after Sidara esezongena nje la ephakathi ku R617 emasangweni thiwa bacela ukwehla ke labo bantu
mabecela kukwehla kube sekukwenzeka lesigameko ukuthi uyadutshulwa. uShelembe uthi umfowabo wasinda ehlaselwe ngaphambilini esawusihlalo wemboni wazi kwaba uyayeka njengamanje ubeseyilunga nje. Okunye kwavela kwabanye ade bese taxini bathi ungathi wanaka ungabhekani kahle nalomuntu obehleli ngaphambili. So ke imoto bathi ize yasikaza ama truck babona ukuthi ayingeke there is something wrong esikhona. Kushuthi naye mhlawumbe ubeseza ukuthi hayi isimo asikho kahle. Kodwa nje basically ilogo sikutholile ukuthi babe ukucela ukwehla base bemdubula abaka forensic bakho confirm ukuthi kube yinhlamvu ezimbili ezingene ekhanda enye ingene elanga semqaleni enye asangena elanga senhlafunweni. Lesigameko senzeke ngaphambi kwabagibeli. Okubhlungu kakhulu konke lokho kwenzeka nje uhamba nomphakathi and leyo nto iyinto ekhombisa ukuthi labantu ba heartless kangakanani ukuthi should bencama ukuthi kubhubhe wonke umuntu ngokuthi nje bebemfuna yena efile nokushiya ke thina siwumndeni sizibuza imibuzo eminingi ngoba akayena umuntu oyisilwi umuntu ophila nabantu bonke nje emphakathini. Owomkhonto wesizwe uthi balahlekelwe nabo. uBhuti Graham ubekade eyiCommander eli active kumkhonto wesizwe ikakhulukazi la kwi-sub-region yaseMngeni plus igalelo lakhe belilikhulu kakhulu ubesilekelela even nange-transportation ukuhambisa ama-commander wherever la suke kunama-programs khona without ukuthi aza-charge nokucharge ubelekelela kakhulu ube umuntu owusizo. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngwahaza eHawiki. Kube nokuqulela ngoqo wemashi emadolobheni ahlukene kuleli elisana nokugcwala kwabo kufika kuleli abangenazo izimvume lemashi ke yaziwa ngeMarch and March ibiqhubeka nasenkabeni yedolobha iTheku. Amalungu omphakathi akuleli aphuma ezinkalo zonke abamba imashi ebizwa ngeMarch and March neliswa nokugcwala kwabantu bokufika kuleli abangenazo izimvume. Umhleli wale mashi uJacinta Ngobese Zuma ube ingxenye lemashi ebisenkabeni yedolobha iTheku nalapho eveze khona ukuthi abakucelayo ukuthi akhandiswa bokufika bakuleli bongekho emthethweni ngoba lokho kuyicala. Saqala le march in March and that's why we called it March in March. So sasihambisa memorandum to abaphathi bomhlaba ohulumeni osiholayo ukuthi sicela basihambisele bandla abantu abalayo eSouth Africa ngokungemthetho ngoba sebesidalela inkinga eziningi kakhulu to the point that it's becoming unbearable. And you know, siyabona ukuthi kuya ngokuya kuyanyukela, it's not getting any better. We're going to push, like I said, if we have to do this every month, every week, every day, until we get to where we wish. Because all we're asking for really is for people to do their jobs, you know, and treat people who are illegal as illegals. You know, don't nurse them, don't treat them like they deserve special treatments because they're here. If a person is here in the country illegally, they are a criminal and they should be arrested and deported, and our borders need to be safe and secure and not allow the people to come in anymore. Le mashi esukele kuBhoda yaze yayophuthulwa ehholo ledolobha iCity Hall ibithanyelwe inqwaba yamalungu omphakathi angahambisani nalokho okwenzekalayo kuleli njengoba bekhala ngamathuba omsebenzi izidakamizwe ezidayiswayo ukushushumbiswa kwabantu kanye nokunye okuningi okwenziwa abokufika kuleli abangenazo izimvume. Our laws are really disregarded by abantu bangaphandle. Bafika la benza ama drugs, there's human trafficking, there's exploitation yabasebenzi, there's taking over indawo zokusebenza zabanye abantu working here illegally without permits, taking over jobs. Uzwe kuthiwa ke endaweni ezithile sekusebenza bona bodwa, endaweni ezithile sekuhlala bona bodwa, like South Africans are no longer even comfortable ngena kuleyo ndawo, which is ridiculous. You know, we can't have a country ekanjalo where other people feel free. Le mashi beyisekwe namaqembu ezepolitiki ahlukene nawo asho ngazulinye lokuthi abokufika kuleli abangekho emthethweni mabahambe. Siyayisupporta le march. Asiqali namhlanje, asikho last time sazoba khona ngoba izwe lethu liyovikelwa yithina. Futhi angusho lokho ukuthi njengoba sikhona la
ezamaqembu ahlukene ngifuna ukucacisa ukuthi even apartheid ayikazi iqedwe osopolitiki iqedwe abantu so ezumphakathi mahlangene nothing engasivimba. Ngifisa ukusho ukuthi njenge-IFP silapha ngoba we made a commitment ngesikhathi isikhampeni lokhetho kazwelonke kubantu bakulelizwe ukuthi sizokwenza show ukuthi umuntu okulelizwe engenayo imvumo uzohamba. Senze isiqiniseko sokuthi i-commitment yayithi akekho umuntu ozolandwa kwelinye izwe azobuza umuntu uthi ufuna isisuke esibrown noma esimhlophe na, ngoba lokho akudinga ebuchule, akudinga expertise. Lolu daba esikhuluma ngalo namhlanje lubhlungu kakhulu ngoba lento iyenzwe i-government efike kuqala from 1994 namabhunu aphethe amabhizinisi ngoba amabhunu akafuni ukuthi baqashe abantu baseMzansi Afrika, baqasha ama-illegal immigrants ngoba ababhadali imali elungile for bona, babatreata njengama-slave, bababhadala ama-slave salaries, ama-South Africans akathola umsebenzi. Sibonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi sibe la sizoxhasa uMangobese ngenxa yokuthi sesihlupheke kakhulu nathi embonini yama-truck. So silana nje ukuzorepresenta abemboni yama-truck ngese sikubonile okwenzeka uhulumeni esibukela phansi sizama ngayo yonke indlela. So sicabanga ukuthi osukwini la namhlanje lukhona umehluko ozoba khona. Le mashi beyibanjelwe ezindaweni ezahlukene okuhlanganisa nezinye isesifundazweni iGauteng kanjalo nalapha esifundazweni KwaZulu-Natal ahlanganisa amadolobha afana neNewcastle, iSemtshezi kanye nezinye izindawo. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uThabani Maphumulo eThekwini. Asithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukelo ubukele zona indaba ze-One KZN TV nazi kuyihlokana kuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Owakaphinda ngene uthi akabheke enzuzo kubulawe ngehluku somatekisi eHawiki kanti kubanje yokuphikisana nabakuleli ngokungemthetho. Kulindele kuba kuqale ngomsombuluko wangesonto elizayo umhlangano wokuqoka umholo omusha webandla lamaRoma akatholika kulandeleke ukuguqa kukaPapa Francis emva kokuqinwa ukugula emasontweni amabili edlule. Ukuguqa kukaPope Francis emasontweni amabili edlule emva kokuqinwa ukugula kwashaya kudumo lenkamba beyibuza yengozi abamaRoma Katolika njengoba bebesenethemba lokuthi hleze usazowuphonsa umbalane. Pope Francis ogama lakhe langempela lokuzalwa linguJoaquim Mario Bergoglio ungokudabuka kezweni lase-Argentina kanti kuthathe lesi sikhundla esiphezulu ekuholeni amaRoma amakatholika ngonyaka u-2013 njengoba kedlule emhlabeni sekungunyaka we-13 esiqhoqhobele lesi sikhundla. Njengoba ke seguqile waze wabekwa endlini ukugcina ngomgqibelo wedlule wonke kamehlo asethe njo kozothatha lesi sikhundla. Konke lokhu kuzoqala ngomthandazo ozokuba seSt Peter's Basilica khona izweni laseNtaliyane. Emva kwalokho kuzobe sekungena umhlangano wokuqoka umholo webandla ozokuba seSixtine Chapel. Kanti umhlangano wokuqoka umholo webandla uzohanjela befundisa ababalelwa kwi-135 135. Munye kumfundisi oqhamuke eNingizimu Afrika uzokuba ingxenye yomhlangano okunguCardinal Stephen Breslin waseGoli. Uhlelo lokuqoka umholo omusha kulindelwe ukuthi lithathe izinsuku njengoba bebaningi abafundisi abazovota kanti ozoqokwa kufanele athole isibalo samavoti ngaphezulu ka66%. Uma ke ngathola isibalo esanele samavoti kuzophinde futhi ke kuqalwe phansi kabusha. Balishumi nanhlanu kabefundisi okuzoqokwa kubona kanti kuvele ke sekuqalile ukuqagula ngegama lozongena esikhundleni. Kukhona ke nabaqhuba kumkhankaso ukuthi lesi sikhundla sinikeze umuntu omnyama ongaba ke nqopha mlande njengoba leli bandla lingakaze liholwe kumuntu omnyama ngaphambilini. Abefundisi abamnyama basethubeni lokukhethwa nguCardinal Peterson Turkson wasezweni laseGhana noCardinal Robert Sarah waseGuinea. Abanye baphakamisa igama likaCardinal Luis Antonio Tagle oqhamuke ezwenikazi lase-Asia. Nokho ukuqoka kwakhe ngabe enqopha mlando njengoba engakaze abe khona kumholi webandla oqhamuke e-Asia.
Kanti-ke inkumbi zabantu ngesonto elizayo izobe ilinde ngaphandle komhlangano ukuze ukuthi useqokiwe yini umholi omusha. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuphilani kaMzimba uyidelelwa wafokazana kaCebekhulu eRichards Bay. Lawo maphimbo amtoti atshilozayo kuhle kwezinyoni. Ngawe intombi to amaqhuma mpondwana amatshitshi asemancane asendaweni yasenhlonga eMsinga maphakathi nesifundazwe saKwaZulu Natal. Phela ke namuhla usuku olukhulu njengoba kuza impela sonto enkulukazi yomcimbi owaziwa ngokuthi umemulo wenkosazana yamanzi kule ndawo. Utshwala besiZulu bungangamanzi okuphala izikhumba. Nali-ke nehholo lenkosazana yamanzi elakhiwa-ke eMsinga khona endaweni yasenhlonga kuwa-13 KwaZulu Natal nelabiza-ke isihamba semali esingango-480,000 wamarandi okuthiwa-ke lakhelwa inkosazana yamanzi osebeni-ke lomfula konokwenziwa-ke umasipala lokhu emva kwesibonakaliso somthandazi. Aqalile-ke belu namuhla amalungiselelo alomemulo oqala nqa ukuba wenziwe ngisho nasemadala Judeni akaze kuze kwenzeke umcimbi walolu hlobo. Ihlukeneke imbono ekhasini lethu lezindaba ku1 KZN TV News malungana nawo lo msebenzi okuthiwa ngomemulo wenkosazana yamanzi enhlonga eMsinga. Baphawule kanje abantu. Uzithulele Mlungwana uthi manje nayo izobe khona yini inkosazana ukuzoseka umcimbi wayo. Kanti umfana nje eMhlongo uthi kwabasondelene nendlunkulu mabacele phela nesilo sibuyise unomkhulwane nanti izwe lakaZulu lifa liphela. Kanti uMondli Mzethe uthi ngakho nezulu lina into engapheli wakwayizwaphi nje leyo. Kanti uNtomsiza kaBaba uthi cha kodwa ke Msinga nize nenye angazi nokuthi ngithini lento icoba amathambo mawuthe icubungula nenzani lapha eMsinga kanti. Kanti Mzobe uthi lokho kuyimphumela yokuthi nakuba ke sisukile kuJehova kodwa yena usekhona kuthina ngiyafisa ngaba ke ngiseduze bengizoba ingxenye yokuhlonipha umemulo wenkosazana asibuyeleni kokwethu uJehova udiniwe yithina. Kanti uPhumlani Sibiya uthi manje izolenzani leli holo yona ngoba ihlala emanzini. Kanti uBongani Mathunjwa uthi yona ke leyo nkosazana iusiza ngani umphakathi wakuleya ndawo uyabona nje izo zonke izinto zokuqotshwa zenziwe isishebo lezi. Kanti uAndile Endi uthi ke kusho ukuthi isihlala eholo yaphuma emanzini. Kanti uMashonisa ongenamali Lindi uthi lingadumi izulu emva komemulo niphephe bo. Kanti uThulani Mnguni uthi kudliwa imali yomkhandlu. Ulinga Lingas uthi angizwa lenkulumo. Umondli Mzethe uthi awu sekuzoba semthethweni ke ukuthwala kwelakithi saze savelelwa. Sivale lapha yana ngosakhile Nkosinathi uthi yangena nayo kuleli holo kudaliwe ngomuntu omnyama loyo. Imeya kaMasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu usenxuseke abantu bakuleli ukuba baphume bayozivocavoca ukuze ke bephile. Umchunu bekhuluma kanje ukuqhubeka komjaho waminyaka yonke iPrince Mangosuthu Ultra Marathon ebibanjelwe eDande enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal. Uqhubeke ngaphandle kwezinxushunxushu umjaho waminyaka yonke iPrince Mangosuthu Ultra Marathon. Lo mjaho obusuku enquthu libangise eDande uhlanganisa abagijima ibanga lika 52 km kubu 21.1 km kubu 10 km kanjalo no 5 km. Imeya yomkhandlu uMzinyathi ukhansela uThembisile Mchunu unxusa umphakathi ukuthi uphume uyozivocavoca ukuze bephephe ezifeni. Abantu abaphume beyozivocavoca ukuze bephile kade ngibabuka bonke laba bagijimayo ukuthi abanayo lemzimba le emkhulu kusho ukuthi nje mangabe umzimba wakho umncane uwona ophilile thina ngokucabanga kwethu masibeka sithi umuntu ophila yilo nomzimba ngathi uthe ukuba mkhudlwana kodwa kungifundile ukuthi umuntu ophila ngempela ilo nomzimba okahle. uMacingwane uthi ukushintsha kupholi kumkhandlu uMzinyathi akuzange neze kuphazamisa ukuthi umjaho uqhubeke njengaminyaka yonke. Ibe nama challenges amancane wona ngenxa yokuchange kwe leadership ngoba bekukhona ukuthi ngathi singabe kodwa ke ngasase siyabonisana ukuthi phela ilegacy le yomntwana kaPhilangene ngeke sakwazi ukuthi siye
siyafisa futhi nokuthi uqanjwe ngegama lomntwana kaPhindangene siyafisa ukuthi umjaho uqhubeke nangempela ke kwenzekile waqhubeka njengoba ubona nje nayo umsakazi yayibonela. U-Ayanda Ngcobo lale isibili uthi bengenalo neze ithemba lokuthi engawuqeda ngempumelelo lomjaho njengoba ke walimala ngaphambilini, kepha-ke ithemba libuye esephakathi nawo. Umjaho ubushesha kakhulu, ngicabanga ukuthi kuyaqala nqa ukuthi i-pace noma sengibe ingxenye isikhathi eside yawo lo mjaho beshesha nje kakhulu i-pace, bekuwumjaho nje uhluke kakhulu kunemi. Ngijabule kakhulu ngo-number 2 kodwa ukuthi uma umuntu udinga improve okukade ukusebenze before, ngicabanga ukuthi ke bekungaba kuhle ukube mhlawumbe nginqobile, kodwa ke engiphunuke ngasekugcineni sekusele ngaphansi kwamakhilomitha 2 kungiphathe kabi kakhulu. Onqobe lomjahe bangene lika 52 kilometers uOnalena Konkobe weNedbank Running Club ngesikhathi ke esingango 2 hours 56 minutes 40 seconds uhambe nesamba sika 150,000 wamarandi. Ngingusiyabonga kaDuma wezindaba ze1KZN TV eDandi. Siphinde futhi siyayitolo sike siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV. Sikhumbuze kube kuyizona ebehamba phambili namhlanje. Owakaphindangene uthi akabheke enzuzo kubulawe ngehluku somatekisi eHawiki kanti kubanjwe yokuphikisana nabakuleli ngokungemthetho. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Isimakethe ke sivale iRandi liu-18.43 maqhathiswa nedola laseMelika, libo 20.91 maqhathiswa neeuro, libo 24.52 maqhathiswa pound waseBrithani, igolide lona liu-$3,261.81 ounce, olongahluzo wona u$62.13 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uphumele obala ke ngesifundo samqinisa uKhakhaya asithola ke ngesikhathi emiswe eqenjini lesizwe umdlalo wasesiswini Mamelodi Sundowns uJaden Adams. U-Adams wayesadlalela ke Stellenbosch FC ngomfumfu unyakenye ngesikhathi komqeqesho bafana Hugo Bruce emkhipha ke iqenjini elalizodlalela embili yokuhlungela iAfrica Cup of Nations neCongo, okwaqhatha lo mdlali nalomqeqeshi odabuke eBelgium ukuthi wafika ecampini yalesi sizwe selidlulile ke isikhathi kulandela kokunqotshwa kweStelizzi Orlando Pirates kwamanqamu MTN 8. Nomqeqeshi waphindwa wamshaya ngolunye uswazi wamshiya ngaphandle ngesikhathi ke iqoke lebafana elalizobhekana neUganda neSouth Sudan kweminye yokuhlungela iAfcon ngolwezi. Ubuyeleke esquadini sebafana esedlaleke eyokuhlungela indebe yomhlaba neLesotho neBenin ngoMarch nonyaka, waphakuzisa enethini kuyona yombili lemidlalo. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukelike siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.